Hayibo, nangu mabhece. Konje nami bhale matric. Ithini exam number yakhe? Christmas. Ah, simbuze umqhamuka. Hey Mabheki. Ithini exam number yakho manje? Exam number. Isho exam number uzobhala ephepheni. Oye, exam number yami engayinikeza nini? Ngagcwala ifolo lonke ukuthi ngifelile. Kodwa yini ithole? Wena ufelile hamba la. Hayi, nawe hamba. Sex. Nawe mthatha. Imana futhi sibhekeni intombi yakho ingaphili uhlala ngala ezansi. Nangu. Ah, Hayibo. intombi yakho pasihambe kanje. Hawu pho ufelile intombi yakho. Awufelile umama wakhe. Ah, ufelile. Yazini, asivele simfonele uMabhece. Sithi thina sabantu baka-NSFAS. Uzosinikeza lento. Manje somenza kanjani sosithembe thina? Phela wenza ukhuluma English. Hayi bese sabe siphele esikoleni ngeke ngikwazi ukukhuluma isiNgisi la. Hayibo. Kumele ufoneke. Nasobona. Faka inamba angayazi, faka ushintshe noma i-SIM card. Awunama SIM card awu-2. Ukhona nanka la ephakathi. Shintsha. Uba manje lo. Hello? Hello? Is that Linda Sosibo? Yes, me, Linda Sosiwe. We are from NSFAS. NSFAS? Yeah. Or me speak to someone isiZulu. Oh yeah, usumtholile. Alright, nganisiza ngani? Angitsheni i-exam number yakho sifuna ukubheka la ephepheni ukuthi uyaqualify. Oh, ithi 2 4 7 18 1 2 1. Sure. Hey, abantu ba NSFAS. Umuntu mhlawumbe uphasile. Qedela. Hayibo uMabhece ufelile. Ebabheka njena. Mabhece ufelile. Jesu nomhlaba. Imi indodana yakho uMabhece. Yeza sengisefini lesithathu. Henuka insangu. Ngikhathele ukuphila manje. Hayi mabheka wenzani? Ngibulala. Hayi bibulelani? Ngifele umatric nje. Hayi ufela ku-matric upase ngo-8 shuthi uyi-highest. Eh? Badlule bonke uyi-highest. Osonqaqa ke. Ah, hey. Baba, baba wena ngeke mfethu wena hayi. Yabona into yakho mfethu phefumula. Phefumula. Hayi baba Uyi-highest. ngeke uyi-highest, u-8 highest. Yabona into yakho mfethu phefumula. Phefumula kahle. Hayi baba ungaphindi uyenze lento le. Kade kufona abantu ba NSFAS manje bebuza ukuthi ngiphasile yini. Wathini ngiyabona. Angazi abuzi lokhu njani nami ngifuna ubatshela ukuthi ngiphasile and ngiyi highest. Ngifuna ubanikeze i-account number yami ubatshele ukuthi ngiphasile futhi ngiyi highest. Ish, uyabafonela impela. Yeah. Esikhala kona manje. Hayi, wrong number. Run.